Njengoba kuhlangana unyaka izindaba zethu zaqala ukusakazwa, ithimba lezindaba zesiZulu lithanda ukubonga ngokulethemba ekukwethuleleni ngokwenzekayo ezweni wakhile. Siyajabula kakhulu ukuthi sihlanganise unyaka sikusakazele indaba zakho ekhaya. Siyajabula futhi ukuthi selokhu wasesekanjalo nje siqala nakuba kwakunzima ukuthi sazi ukuthi ungabe ukhona yini umuntu osibukele uma siqala iproject le yezindaba zethu. Kuphoqa ukuthi le project siqale phansi, and lokho kwakusho ukuthi because la esibuya khona safica izinto sezenziwe, so lana behluke kakhulu ngoba kumele siqale phansi yonke into. Nazi ke izindaba ebezihlabahlosile kubadidiyeli bezindaba zethu. Sathi mangabe siqala sisakaza lezi ndaba zethu kwasijabulisa kakhulu ukuthi simenywe eThekwini insizwa lapha noGengcobo nomcineka engomeni kazwelonke ila sabonisa khona ukuthi siyayigqaja kakhulu ngobuzulu bethu. Sakulethela lezo ndaba lezo insizwa ibhiqi ingoma lapha eThekwini. Sathi masuka lapho saqonda kwaMayimayi lapho umama bebhekana nensele ezinkulu la kwaMayimayi. Uyazi kwaMayimayi kuthengiswa inyama, kudliwa inyama laphana. So kwakulusuku lo mama umhla ka9 kuyona ke inyanga kaNcwaba enyakeni. Kodwa ke singathi ke ilona lahlabahlosa kakhulu ilolo ke lokukhothama kwenkosi yakwaphinda ngene yakwabuthelezi umntwana uma ngosuthu ubuthelezi uNkulunkulu wesizwe samaZulu. Lapho ke savivinywa khona ukuthi ngempela siqukethe yini lento esithi umongo wokusakaza, ngoba masicela ku channel ukuthi sicela ukuthi sithole i-hour ihora ukuze sikwazi ukuthi ke sisakaze lolu daba olumqoka kangaka ezweni samaZulu. Salithola ngempela ke ihora lelo. Kuke kwaba udaba oluthinta kakhulukazi indawo yalapha eNkandla. Indawo eseNkandla isemaphandleni. Kunesiteshi samaphoyisa esilapha endaweni okuthiwa isemfongosi. Kunephoyisa elilodwa nje vo kulesa siteshi samaphoyisa esiseledengwane. Kunzima ukuthi umphakathi ukwazi ukuthola usizo kuleya ndawo. Ngakho ke indaba zethu zikwazile ukuthi ke ziye kuyona leya ndawo siyocoshela nje bukhoma ukuthi ngampela kungani isiteshi esingakaya sibe nephoyisa elilodwa. Sabuya nalo udaba lunjalo salithola ngempela ukuthi kunephoyisa elilodwa nezakhamuzi zakhona lapha eNkandla emfongosi zithwele kanzima ngoba azikwazi ukusizakala ngale police station eseledengwane kuyona leya ndawo. Kwaba udaba oluthinta ezemidlalo oluthinta insizwa sencane uThapelo bayamaza abaningi lapha koMashu. Insizwa lebidlala liqembu lasenkulisa ekhona lapha yakwaMashu eqeqesha intsha ebholeni. Lensizwa ike yaba nezingqinamba zokuthi ingakwazi ukuthi ithathwe ngamaqembu amakhulu ngenxa yokuthi ikhubazekile ngokwengalo. Story sekakiyambulawa, I think intombazane eneminyaka emine eyathunjwa and then isidumbu sayo satholakala kwi-suitcase. So leso story leso ngasenza ngakhuluma ngahlala phansi noma wakhe just ukuzwa nje umuzwa ukuthi uzizwa kanjani since umsolo wayesagcwele amathafa. Kodwa ke kwasiza futhi nasekuthenini umsolo egcine itholakale ngoba amaphoyisa agcine ekwazile ukuthi embophe umsolo owathumba leyo ntombazane. I think unonhle. Kuyintokozo ke ngefaniso yokuqinisekisa ukuthi abantu bakithi bathola izindaba ngolimi abaliqondayo. Uma sicoshela sisuke sibacabanga njengoba nje sasicoshela umlilo owuvutha ubuhanguhangu le eRichards Bay. Silethela abantu bakithi okwenzakalayo ihora nehora. Indaba zethu ke zenza lokho umsebenzi. Kube udaba lapho esavakashela khona umndeni owawusimemile ukuthi sizodla nawo idili noma sizobungaza nawo uKhisimusi okwakuwumndeni wasocilwane empangeni. Kwaphinde futhi kwaba udaba bekade silenza nje emavikini ambalwa adlule lapho khona esavakashela khona umphakathi wasentambanana ongenayo ipolice station noma ipolice station yawo esiceleke phansi. Izindaba zethu akukho lapho zingafiki khona uma zibizwa. Njengoba sibheke onyakeni wesibili sethembisa ukukulethela izindaba ezithinta wena nezikhuluma ngawe njengoba zinjalo. Izindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngingunozipho Xaba ngibika ngiseGoli.